Umthethosisekelo wethu awukhulumi nhlobo ngenhlolovo, referendum. Uma kukhona lowo mbandela, ugcinwe kude nabantu. Amahlaya agqoke izingubo zenkantolo, abizwa ngokuthi amajaji, alawulwa ngasese ezinye izizwe, nosomabhizinisi. Yilapho uhulumeni wezobunhloli we-CCA. State Security. Kufanele begxile khona ukuze kuvikelwe ubuzwe bezwe lethu. Sidinga izakhamuzi eziningi ukuthi zibambe iqhaza ukuze osopolitiki neNkantolo yoMthethosisekelo balungise ngokushesha lesi simo esidalwe ngamajaji akhohlakele. Ukufanisa amalungelo ezakhamuzi nabokufika kungukuvukela umbuso ezinkantolo zethu eziphezulu. Mababhekane namandla esizwe esihlangene saseNingizimu Afrika. Asihlanganeni zakhamuzi. Sicela uvote ku-app kule mbuzo elula. Yebo noma cha. Izimpendulo zizokhombisa indlela okufanele siqhubekele phambili ngayo. Kunye. Ingabe abantu bokufika kufanele bavunyelwe ukubamba iqhaza emisebenzini nasezinhlelweni zebhizinisi ezingezona ezamakhono angasweleki? Non-scarce skills. Kubili. Ingabe isinqumo esithi isibongo somfazi kufanele sibuyekezwe bese kwenziwa inhlolovo referendum kuqala? Kuthathu. Ingabe abantu bokufika kufanele bakwazi ukusebenzisa izikhungo zezempilo zikahulumeni ngaphandle kokukhokha? Kune. Ingabe izakhamuzi kufanele zilethe amaphepha ezikoleni uma abantu bokufika bengalethi lutho? Kuhlanu. Makufakwe izakhamuzi nezingane zabokuqala ezikoleni. Isithupha. Ingabe uMthethosisekelo waseNingizimu Afrika udinga ukubuyekezwa ngokuphelele nokubhalwa kabusha kugxilwe kuqala ezakhamuzini? Ngemva kokuvota nokuhambisa izimpendulo. Uma ufisa ukuqhubeka nokuxoxa ngalezi zihloko, downloada i-app ye-Ecosystem bese wengeza izwi lakho ku-app. Kumahhala. Amavoti ethu azonquma indlela esiya ngayo phambili ukusukela lapha. Sidinga ukukhuluma ngokuvala izwe nokumisa ukusebenza komthethosisekelo. Dlulisa indaba, masithole abantu abaningi ukuthi babambe iqhaza. Downloada i-Ecosystem app yakho bese uyazibandakanya. Asiyona inhlangano yezepolitiki kodwa siyinhlangano ye-PMO yezakhamuzi zomdabu. Asithathe kabusha okungokwethu kulama askari. Sekwanele.